Kuthe sekusile indodana encane yathi zingaki izisebenzi zikababa eyinokudla okwanele, mina ngibulawa indlala. Ngiyakusuka ngiye kubaba ngithi, baba, ngonile phambi kwezulu naphambi kwakho, ngisafanele kubizwa ngendodana yakho, ngithathe njengomunye wezisebenzi zakho. Bheka, wasuka waya kuyise, kodwa kuthe sakude uyise wambona eza, wagcwala umunyu, wagijima waya kuyena, wamgona, wamanga. Yathi indodana, baba, ngonile phambi kwezulu, ngonile naphambi kwakho, angifanele ukuba ngibizwe ngendodana yakho. Kodwa uyise wathi ezincekwini, phuthumani, gqokiseni ingubo ecolekile, nifake indandatho emnweni wakhe, fake imbadada ezinyaweni zakhe, nithathe ithole elikhuluphalile, nilibulale, sidle sijabule, ngoba le ndodana yami beyifile, seyiyaphila, belahlekile, seyitholakele. Baqala ke bathokoza. Nalo-ke ivangeli lenkosi. Funa uqala enkonzweni kuthe sekusile. Wakwahlala ebumnyameni ungazi sebumnyameni, wakwalixova udaba ungayiboni. Urealize after so many years ukuthi azingadlala lesikhathi sami. Realize after so many years ukuthi bengithi ngiyazi kanti angazi. Realize after so many years bengithi ngiyamazi kanti uyangikhohlisa. Realize after so many years bengithi ngibambile kanti kade kwahamba. Sekusile, ake bamnyama, kuyabamnyama khona khona la. Si umhlabeleli, makumnyama wena Nkosi uletha ukukhanya kwakho. Kodwa engikuthandayo, kuthe sekusile wangahlala engathi kusamnyama. Theselazi iqiniso, wathi ngizohlalela ngiphwebe umnyameni. Khona indoda engiyithandayo, bayibiza ngoJakobe. uJakobe baleke kubo ngoba entshontshe izibusiso zomfowabo. Thema ibaleka kubo engaqali ukuba liqili, waba liqili ezalwa. Kwathe phuma umfowabo esibelethweni, wabamba isithende sakhe ngoba naye efuna ukuba inkosana. Khona izinto esayiqala sibancane singanakile, khona izinto esayiqala sibancane siteketiswa ngazo abazali bethu, khona izinto abayibona abazali bethu sibancane bangayinaka, bazokhula, bazoshintsha, asashintsha. Wakwahlala nomuntu uthandana naye, uthi nobody, he will change. He never changes. You just get used to it. Uthi hayi, unjena, hayi, ngiyamazi, hayi, vele sekuyinto yakhe. And so Jakobe wantshontsha ubuzibulo esibelethweni. As if that was not enough, jeselambile umfowabo, esawungelinye ilanga athi, mnawethu, athi ngaze ngafa indlala. Zingaki izinto owayidayisa ulambile? Zingaki izinto owakhohlwa izolo, athi cimela wenze ngoba vele ufuna okungcono kunalokho? Ha, uvuka inkonzo kaNabuthi, athi uNabuthi, angikwazi ukudayisa ngokuligugu lo baba mkhulu ngoba hleze ngidayise ngizofike ngithini masengane. Ah, ngobude bendlela, sono siyathandela. Ngokubude bendlela siyayikhohlwa inkonzo yami. Yazi khona ezinye izinto ezisibophile. Inkinga sisixakile namhlanje, inkinga sisibophile namhlanje. It's the choices I've made in the past. And you realize ukuthi had I said no, ngangizolamba, but I would have been happier. I said yes, ngasha. Sengixakekile. Uyamuzwa uma ekhuluma uHezekiya athi ngilidlile izwi lakho Nkosi, athi belifana noju olimini lami, kodwa mase seswini athi sengiyasonteka. Ngihlele endodeni eUjakobe entshontshile okwesibili ngoba uthe umfowabo elambile wathi ngizokunika isobho kodwa provided unginike ubuzibulo bakho. Athi omunye buyini ubuzibulo ngoba ngizodla. Khona ezinye izinto ezidlile kanti awazi usulahla konke obunakho. Khona ezinye izinto eyithe bayifika bathi abahlakaniphileyo, but there's no such a thing as free lunch. That somebody's paid the price. Enye ngeke ikhokhwe yimina kodwa izokhokhwa abantu abami. Awumuzwa omunye umuntu kodwa ma. No, we've seen this when we've made bad financial decisions. Safa ingane zethu za inherita kanti inherita vele into engekho. Okwesithathu uthe uJakobe esezwile ngunina uRebecca ngemsaba. Wakwambona unkosikazi okhetha ingane zakhe. Wakwambona unkosikazi onamabatha. Wakwambona unkosikazi othanda lo ngonyundela lo. Uyamazi uma othanda lo ngoba uyasebenza. Uyamazi uma onakekela lo ngoba umnika igrosa. Uyamazi uma onakekela lo ngoba kunemali amfakela yona. Ngiyasaba izulu. Thatha osemsamo imphose emnyango. Ubukeka kudelelekile. Athi uNkulunkulu myekeni. Athi uzohlupheka, athi myekeni. Athi yazi kwesinye isikhathi uNkulunkulu ixoxe. Yazi uNkulunkulu uyadedela uhlupheke. Akudedele uNkulunkulu ungasebenzi. Akudedele uNkulunkulu ube siyoyoyo. Akudedele uNkulunkulu. Athi uNkulunkulu ngifuna ukukukhombisa. Okwakukhombisa uNkulunkulu ukuthi kahle kahle abantu abaxabene nawe akusiza izitha zangaphandle kodwa ohlala nabo endlini. Athi uNkulunkulu hayi mina abanye bethu have lived the lie. Sike sasebenza. Mawufika sawubona ma, sawubona baba, sawubona malume, sawubona auntie, sawubona gogo, aphela umsebenzi. Noba niyangazi nje ngike ngabo ma, ngawumalume, ngawugogo, ngawumkhulu, ngayibona kwaphela umsebenzi. Waba othandiweyo waphenduka usicefe. Waba yigugu waphenduka usidina. Khona abanye abantu who love you for what you have. Khona abanye abantu abakuthanda because of what you are able to do for them. Once inyoni yamasi yasuka, then you start realizing ukuthi bangobani. Uthe uIsaka esevaleka amehlo engasaboni, athi Esawu, athi ngaze ngayilambela inyama yenyamazana. Athi omunye baba ngizohamba ngiyokuzingelela. My God. Athi ngizohamba ngiyozingela. We're not sure wazingela isikhathi esingakanani. It could have been a day, it could have been hours, it could have been whatever. But uthe ehambile, khona ezinye izinto zethu eyintshontshiwe ngoba besisahambile. Uyazi leyo nkonzo? Ngithe ngisaphumile, wasala wathatha indoda yami. Ngithe ngisaphumile, wasala waphoyizina abantwana bami. Ngithe ngisaphumile, wasala wafaka izinto ey'ntweni zami. Ngithe ngisaphumile, wasala wacanasa. Sukela nenkonzweni yakho. Sukela la uNkulunkulu akubeke khona. Khona isabelo akunika sona. Of course kuzoba nzima okwesikhashana, but usukelani. Khona izinto ezizongena. Khona kuzohlala. Bese uyabuza ukuthi ihlale kanjani. Athi uhlakaniphile, usukile nje enkonzweni yakho. Sukile. Khona othi don't create a gap. Don't leave me too much because I will get used to live without you and I will be okay. Don't leave me. Ungangizibi kakhulu. Ungahlali ungekho eduze kwami kakhulu. I will get used to it. Vela akekho, so why bother? Isidalwa somuntu lives on adaptation. I learn to survive. Once I realize I can no longer tap on this and get it, I will realize ukuthi kahle kahle I can do without that. Kahle kahle I can do without wena. Uthe esaphumile nomfana esawu lithi iqile lunina nami lihle ufuna ukunika umfweni isibusiso. Athi omunye kulungile pho iphinkinga. Ah, khona ezinye izinto abantu abethu. Have you ever had a child ekuchallengeayo because usuphumile enkonzweni yokuba umzali? Stilwe! Ah, ayangijwayela le ngane, alengane ihlaza. Kanti eqinisweni ingane ithi awusahambi ngenkonzo wangifundisa yona. Yayahlala ingane kuwena yathi but ma lokho suyikona awungifundisanga nje. Athi mhlawumbe uJakobe it's okay ubaba mayefuna ukumbusisa pho iphinkinga. Wawamuza uma ethi suba isilima afuna namanye amantombazane. Asuba isilima afana nezinye izingane. Asuba isilima phuma uyophanta nawe. Asuba isilima enganosifana nagqoka kanje. Suba isilima engane. Have you ever pushed ingane yakho yenze into because wena uthe fana nabanye abantu? Uthi Jakobe, but mom, not like them. Athi uzoba isilima uzosalela enteni. Athi uJakobe ngizokwenza njani? Ha, ngiyamsaba. Uthi khuleka sathi izinyane. Uthi omunye solenza nezinyane ngoba ubaba ufuna inyamazana. Athi omunye khuleka phoma efuna inyamazana unani. Umdala lo muntu akasazi lutho. Awe mama. Lisakhona. Uyazazi ingane ehlala nogogo, ogogo abazali babo, ngoba le ngane yazi ugogo usemdala. Uyalazi ikhadi lagogo lempesheni ehlala kuwena. No, uyangizwa into engishoyo. Uyamazi uwena oyimina odla imali kagogo ayiqede ekhadini kodwa imali yempesheni. Uyamazi ugogo othe mesebenza imali wayibeka lapha wakunika ikhadi nephini athi mntanami ngilandela ukuthi kodwa mina ngalanda and beyond. Washona ugogo ulawa yini? Theme realize ukuthi kanti shona le mali meye bank ikhishiwe nje makubukwa iviki ngiyamazi. Athi kodwa ngoba benkondlela izingane zakho ubufuna nenye. Uyawazi umgodi ongagcwali. Angiyamsaba umzali ungenalo iqiniso. Athi mnike inyama yembuzi akazi lutho. Athi omunye kulungeleke sokunika imbuzi. Athi kodwa ubhuti wami uHarry athi suba isilimo ufuna ukufundiswa yonke into. Athi letha la isikhumba athi sosifaka asosibhixa isikhumba la engalweni. Athi mesondela uJakobe athi baba ngikulethela ukudla. Athi uJakobe methi ubilethe ukudla. Athi uEsau washesha ukubuya. Athi omunye uNkulunkulu ngisizele. Wawambona umuntu athi ngisaye enkonzweni, ngisaye emiseni, ngisaye emvuselelweni, kanti uyendaweni zakhe. Angiyamsaba uNkulunkulu. Wawambona umuntu ethi into zakhe maqedane afike koNkulunkulu. Athi uNkulunkulu ngizothula. Athi ngizothula. Hayi kangelinye ilanga uzolimetha phakama athi hayi ungekho mina. Izwe lonke bese liyazi. Athi mefika athi uIsaka athi usheshile athi uNkulunkulu ngisizile. Sahlele enkonzweni kaJakobe. Athi ngisizile. Athi omunye awuthi ngikho. Athi angizokubusisa. Athi kodwa manayi. Awusondele inkukhu inomqhazo. Athi amphuthaze athi impela umzimba oka Esau nephunga ela Esau ngoba ugqoka ingubo zakhe nensila yakhe. Uyamazi umuntu othatha amathuna akhe sekhaya owaphendula khona izinto ezosebenzela yena. Athi nephunga lakhe athi kodwa iphimba kulona lakhe. Athi uhlakaniphile athi you can fool people but not all times. But the worst part is when I believe my own lies that I tell you. Yabona mase ngiqala ukukholwa amanga engiwatshela abanye abantu. Hayi sekuwes. Mase ngiqala ukuntshontsha izinto zami sekuwes. When I become my own worst enemy sekuwes. Abaleke ngoba ngafika eSawu athi baba sengibuyile ase ngisambisile nje isibusiso Isaka. Athi baba bengemini. Ah. Khona ingane engasahambelani. Khona imizi engasangenelani. Khona ingane engabhekani. Khona egijimisana ngebhamu, khona eyisana enkantolo. Uma ube nolimi olubaxambile, uma uhlulekile ukuba umzali, uma uhlulekile ukuhlalisa abantwana phansi, athi mntana mangenzanga kahle, athi mntana mangikhulumanga kahle, athi mntana, athi icala lami, icala lami, athi icala lami nzima. Esabathatha umkhonto abebulala ngawo inyamazane, athi inyamazane athi seyisekhaya. Wakwegijimisa inyamazane esegcekeni, wakobathatha abantu bakwenu wabayise enkantolo ngoba bantshontsho ngokwakho. Wakwazelaphi ingane zakho eyibulawa udadewenu. Wake wambandaza emzini ngoba izingane zakho ibulawa uma wakho ozala wena. Awuyibelethi. They're all stillborns. They are all miscarriages. Niyabaza bamanga. Thiwa nje nje nje. Athi sabe sakwazi. Athi omunye it's impossible to my mother. Uyasazi salukwazi esesimathambo empedeni esikushoni. Mawuyakusona kwenze njani? Athi mntanami ngiyaxolisa. Mawuxoliselana, athi mntanami ngiyaxolisa. Mawuxoliselana, athi mntanami ngiyaxolisa. Mawukwenze njani? Athi mntanami ula uphumile emzini. Athi hayi ma, ngoba kwakuyibhede lakho. Athi mntanami ngiyaxolisa. Kwenze njani? Athi mntanami wonke lamathuna u7 awami. Abaleke uJakobe, abaleke. Athi angisakwazi ukubuyela. Hayi man, hayi man. Khona ingane engasayi emakhaya. Ayixoshwanga. Ayixoshwanga. It was not by choice. Uyamazi umuntu ekuthiwa awusakwazi wena ukuhlala kuleli khaya. Uyamazi umuntu okhulelwe. Mekhulelwa every time ekhulelwa ingane iyashona. Akhulele iyashona. Baze bathi abantu asimcashisa phela. Athi angakhulelwa angatshelwa muntu. Kuthiwa hamba uyocasha le ehlobeni. Ayizale. Uyamazi umzali ozokutshela ukuthi leyo ngane uyizala ngomlomo. Ubalekile uJakobe. Akakwazi uJakobe. Noma ingamshaya kanjani izinto. Wakwamdelela uma wakhe ephila, these sekushayile izinto, wafisa ukubuyela emuva. Kodwa usakwazi ngoba waphuma udelelile. Ngiyamsaba umuntu mina ophuma phakathi kwekhaya edelela. Ngiyamsaba umuntu mina ophuma ebandleni laNkulunkulu edelela. Ngiyamsaba mina umuntu oshiya whatever with an attitude. Awuhlaba lo. Umhlaba lo. Awuyashaya umhlaba. Uyazi uNkulunkulu yixoke engilithandayo ngoba uNkulunkulu uzoke nje yazi speed braai. Uzokuthi uNkulunkulu akuthi akuthi uyashisa ngala akuthi uyashisa ngala akuthi. Uyazi khona ezinye izinto oh hey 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 khona inkonzo engithandayo. Yazi khona ezinye izinto ebengiswela ukuthi ngiyogona uma athi uma mntanami kulungile kuzoba right. Hayi man, khona abazali athi inkosi athi athi susa ubuhlungu kuyena ngcono ubeke kumina. Yazi khona ezinye izinto ezithi masishaya ubuswela ukuya kuma athi uma niyasazi sakwazi asekwanele inkosi. Asekwanele. Athi ushamina. Athi angisafuni ngalo. Hayi man akekho. Oh. Ngeke ngimthole oyofana noma oyothi inkosi sekwanele sasumyeka. Yazi khona lento uNkulunkulu ayibeke kumzali ukuthi umzali uyakwazi ukutshela uNkulunkulu amazulu alalele. Athi amazulu inkosi akusakhuluma umyeni wakhe, akusakhuluma unkosikazi, akusakhuluma bani. Sekukhuluma la ikuhle khona. Uyamazi umzali mesezothi Nkosi unginikeleni yena mawuzophinda umhlukumeze kanje. Uyashayeka uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu usuyangichallenge manje. Athi uNkulunkulu sekuyazwela ngoba umcelanga kodwa ngakupha. Ngakupha ngoba ngikwethemba. Kodwa musubuza kumina ukuthi ngithule ngephi mase kunje. Hayi uNkulunkulu uyashayeka. But uze yakubani wena umzali wakho wamthuka. Abanye bethu boye emathuneni bamvuse basavuka. Ah khona isalukwazi sathi mawukuthi ungithuka ngiphila, ungenza nje ngiphila. Ungani mase ngifile bese ucela ngikwenzele izinto. Ngeke. Ngoba ngikwazi. Hawu ngithanda inkonzo kaJakobe. Sahlele enkonzweni kaJakobe. Thatha kusile umfana wathi ekhaya. Wakwaxakwa izinto wathi ahamane nginekhala mina. Senza kushaya izinto. Wathi kodwa ngibekwethu. Uthi uJakobe sezimshayile izinto. Hayi mane uNkulunkulu enye into. Yazi uJakobe unamakhosikazi amabili, unezingane, unemfuyo yonke. Kodwa khona shoda khona. Have you ever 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 been blessed with everything except good health? Have you ever ever been blessed with everything except family? Athi owazi kangcono athi kusiza nokuzuza izwe lonke. And the core, the only important thing athi uNkulunkulu uzoyigodla. uJakobe uthi ngifuna ukuya ekhaya manje. Uthi hayi, ngikwazi ukukhulela entabeni. Hayi man, hayi man, hayi hayi hayi. Khona abanye bethu abakhulisa izingane entabeni. Ayikazi, ayikwazi komalume. Ayimazi ugogo. Mamele babe no great grandparents day. Ithi ngani uphi noma ugogo? Washona. Wakomngcwaba umntanakho, wakomngcwaba umzali wakhe ephila. Just because you can't come face to face with the truth. Ukuthi kahle kahle uyaphila uma wami. Kodwa she's not good enough for me. Uthi uJakobe angikwazi ukukhulisa izingane zami. Angikwazi ukuhlala nonkosikazi wami. Angikwazi ukufela entabeni. Khona abanye abantu abafikayo edolobheni ungazi athi sengiphelele mase ngila. Uzwa ngokushona kwakhe sekufika umndeni, uthi umndeni wasishiya lo akaze abuyele ekhaya. Kodwa esontweni, haleluya, ngcwele ngcwele, uNkulunkulu somandla, ha khuluma ngelimi. Wait, wait, wait. Yazi khona inkonzo engiyisabayo nengiyithandayo. Hey, ungazenza zonke izinto ebandleni kaNkulunkulu, kodwa muhluleke uhlonipha umzali wakho. Phela khona isibusiso sokuqala uNkulunkulu angiphe sona isalukwazi sami. Whether ngiyasithanda noma ngisithanda, whether siyisidakwa noma siyini, whether sifundanga noma siyini, hayi man kwaba kuhle uNkulunkulu athi mi wena, athi zala lo. Ah, kodwa Jesu uyazi kube wayithanda kangozalwa yiloyana, kangozalwa yiloyana, kodwa athi uNkulunkulu loya naloya abanayo lento engizokunikeza yona ngalokho. Uthi uJakobe esebambana noNkulunkulu ezowela umfula, athi omunye ngidedele, athi omunye ngikwazi, athi sekuyazi, athi uma ufuna ngikudedele, athi ngibusise. Ngene enkonzweni sesikusile, wasuka waya ekhaya. Liphi lakhe ikhaya? Khona abanye abantu abathi I found a home in you. Zake zakushaya izinto, kwakhona umuntu okwazi ukukhuluma naye and be at peace with yourself. Zake zakushaya izinto, kwakhona umuntu okubona bonke endlini bekubona uhleka, kodwa yena mengena kubuka emehlweni athi you're not okay today. Zake zakushaya izinto, kube khona umuntu nifane ahlale eduze kwakho, akekho ukhulumisa omunye, by the time you walk away usulaphekile. Where's your home? Liphi lakhe ikhaya? Ubuye lapho wena. Yazi khona ama relationships, khona ama friendships, khona ama families alimele ngoba ngiswele inkonzo yokuthi ngiyaxolisa. Ngiswele inkonzo yokuthi amen ngeqiwa inkulumo. And so lo mfana uyarealize wenza iphutha and he acts on it. Uthi ngisayikhaya. Now I can imagine lo mfana methi ngisayikhaya. Hey, ubehleli nabangani bakhe, ubondla ingulube, mhlawumbe umnikazi weplazi uthi mawuya kimi angikholeli. Athi omunye noma ungangiholela, I'd rather suffer and be hungry but be at home. Hayi man, uyayizwa lento? Khona lento athi we had nothing but we had each other. We have everything and we lost each other. Athi ngalahlekelwa ikona konke kodwa ngifuna ukulahlekelwa igazi lami. Athi ngifuna ukuya ekhaya manje. Athi ngiyakumama. Athi ngiyakubaba. Athi ngiyakwaba kwethu. Ngiyakwaba ngaziyo. Wakwababona laba mabephila kuthiwa hello Patrick, hello John, hello David. Mese shonile igama lakhe awukwazi ukulipronounce. Why? Ngoba mese kwaba kubo ubizwa ngegama lakhe langempela. Ubizwa ngobani ekuhambeni? Ebese beyabuza abahlakaniphileyo athi bale ekhaya angimzalanga mina nje. Mina ngimazi uMavusana, mina ngazala uVusumuzi. Khona ama identities esiwathole ngaphandle to fit. And as we fitted outside, we lost ground in our home, in ourselves. Uthi ngiyakubaba. Guess yokwenzani kubaba? Dad, I'm sorry. That's all. Ukuthula kubazalwane. Yazi singahlala engome for 24 days, for 2 years, for 3 years. Sibuyele emuva ekhaya. Uma ungakakwazi ukuthi I'm sorry, uzobuyela emuva ngenanto. Yazi abanye bethu bebemele mabebuyele emuva athi honey, I'm sorry. Mntanami, I'm sorry. Khona abanye bethu abathi angixolisi mina enganeni yini yona le. Athi uNkulunkulu bengizokunika manje inkonzo yakho yempakamo is bigger than my grace. Uthi baba ngoni, no man anizwa lento. Uthi lo mfana baba ngonile. Niyangizwa? Baba ngonile. Wenzani ubaba? Nansi ingubo. Nansi ring. Nansi amasandali. Nansi ithole. Baba ngikuthole kanjani konke lokhu? Ngoba uthe ngiyaxolisa. My God. Uyamazi umuntu othi mina ngixolisa ngomlomo ngixolisa ngesenzo. Athi uNkulunkulu soke sibone. Uyasikhona inkonzo abe wakwambona wake wakwamphupha umuntu wakini who died years ago. Umphuphe ngathi imayingcwatshwa. Masiwe emakhehleni amahle amhlophe kwenze njani? Imayifika. Sithi salukwazi sami esimhlophe sithi kude kuboka Jesu. Athi mhlambe nabafa ngakazalwa bakafike. Wakwamphupha umuntu wakini athi kumnyama la ngikhona. Wakwamphupha athi angiboni. Wakwamphupha athi asibani angibaboni. Wakwamphupha athi omunye siyayikhuluma indaba yakhe lowo njalo. Kanti lo muntu died ngama 60s. Athi besingakayixoxi masikhuluma manje. Asikhona inkonzo ebalulekile. Ngiyaxolisa. Hayi mina ngifuna ukufa ngaxolisanga ekhaya. Angifuni mina lokhu nongichithela inhlambuluko. Angichithe ngiphila. Nayi indandatho. Nawu amasandali. Nansi ingubo. Nanti ithole. Zonke lezi zibusiso zivule ukhiyo wodwa. Baba wami ngiyaxolisa. Ngegama likaYise nendodana noMoya oNgcwele. Amen.